Sharing of good practices is a very beautiful thing to do. Sitting down and looking at yourselves as to where you are, where are you heading, and what could be your weaknesses and your strengths. That helps institutions a lot. But in many cases, institutions that are built next to each other, institutions that perform the same function, do not share good practices. Even the incumbent within one institution do not share good practices. That's why institutions are failing dismally, because they don't see each other as team members. The concept of team can be used as an acronym to mean together each achieves more. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu, obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Senza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Kuyini ukulandelana kwezigameko? Ukulandelana kwezigameko yindaba kusukela ekuqaleni iye maphakathi nendawo ize ifike ekugcineni. Okuchaza ukuthi ukulandelana kwezigameko cishe kufane kanye nesakhiwo. Empeleni kuyisakhiwo, umehluko nje usekutheni la uma ngabe sesiphendula umbuzo omayelana nokulandelana kwezigameko, asizukuzifaka leziya zihlokwana. Ake siboneke, yiziphi lezi zihlokwana okukhulunywa ngazo la? Yilezi zihlokwana ezithi yisethulo, umzimba yisiphetho. Yilezi zihlokwana ezithi ngaphansi kwesethulo, umlingiso semqoka nenkinga abhekene nayo, yisizinda nesisusa sodweshu. Ngaphansi komzimba yilezi zihlokwana ezithi ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Kusho ukuthi-ke esiphethweni awuzukusho ukuthi indaba yethu iphetha ngophola vuthondaba, uzovele uxoxe ngokwenzeka endabeni. Ngicela uqwashisa abalingani bami kanye nabafundi ukuthi nanoma ukulandelana kwezigameko kanye nesakhiwo kungamawele, kodwa kukhona umehluko obakhona ngaphandle kwalo wezihlokwana. Ngichaza ukuthini uma ngisho kanjalo? Ngichaza ukuthi ngaphansi kwe-essay ethinta ukulandelana kwezigameko, sizolisebenzisa ikhono lombhali elibizwa ngokuthiwa ulwazi lwaphambilini. Sizothi qaphu qaphu, kanti ngenkathi sixoxa ngesakhiwo asiluthintanga sanhlobo. Ngiyacaca-ke ukuthi lamawele okwangempela ayafana. Uma wabheka ebusweni, wabheka ukwenza kwawo, kodwa kukhona la ahluka khona. Elinye lihlala linyukubele, elinye lihlala njalo limamatheka. Ngiyabonga. Ngazi kahle ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi la bengikhuluma hypothetically speaking. Sizoqalisa-ke, sizovula ekhasini lama-46 esigabeni sesithathu kufundeka ngalolu hlobo. Hello, ngingakusiza ungubani wena? Kuphendula uThembekile. Hawu Thembekile, kawusalazi iphimbo lami manje, kubuza uThuthukane. Ubaluleke ngani ukwazi iphimbo lakho? Empeleni bengingabonanga ukuthi inombolo yakho. Ngabe kangizange ngizihluphe ngokuphendula ucingo, kuphendula uThembekile.
Lalela lapha Thembekile, bengicela ukuthi wehlise umoya silungise lolu daba ngendlela efanele. Ngicela unginike ithuba ngikuchazele ukuthi kwenzekani ngempela kunxenxa uThuthukane. Lalela ke Thuthukane, nganginasikhathi sokudlala mina ngilele manje ngoba kusasa ekseni ngiyavuka, phela ngiyasebenza mina. Ngakho-ke ngicela ungeke phansi, kusho uThembekile. Lihlabele phukela kuThuthukane lelo lokusebenza, kodwa bone kungcono angathathwa ngumsinga wokuhluthuka kwenhliziyo. Makehlise umoya zothe ngoba kungahle konakale uma ezothatha izinto ngamawala. Ngempela uncenge umoya wakhe. Kungani kodwa ungafuni ukunikeza uthando lwethu ithuba Thembekile? Yini ngempela yenza uqinise ikhanda ngalendlela? Ngikhathazwa ukuthi sigcine singakhulumanga udaba lokuthunyelwa kwabakhongi kwenu. Kungakho bengicela ukuthi siqhubeke namalungiselelo amalobolo njengoba kade sesivele sihlelile, kuncenga uThuthukane. Hayi-ke baba, kanti usafuna ukuqhubeka umnikazi womuzi sebuyile? Ingathi ngeke kusalunga, kusho uThembekile. Waqhubeka wamtshela ukuthi lamankonyane abekade ezomcela ngawo awasise kuzinkampani zomshwalense ukuze athi ukuzimuzimuka kancane ukuze indodakazi yakhe iyaqala iya e-university eminyakeni emithathu ezayo. Akusemafutha yinto eyoze ilahlwe. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma ngalendlela Thembekile? Bengicabanga ukuthi isiZulu kasihunyushwa ngoba sicacile nje. Okwanamuhla khohlwa yimina, kugcizelela uThembekile. Nesihluku kodwa Thembekile, noma sengixolisa-ke ngichaza ukuthi liqhoshwa libhekile, uyaqhubeka uqinisa ikhanda. Ngenze njani-ke mina ngoba ngiyakuthanda sithandwa sami, kusho uThuthukane. Angikaze ngibone ingcwaba lomuntu okuthiwa ubulawe ukuthanda omunye. Konke kuzodlula njengezulu, lona elina maqede lidlule, impilo iphinde iqhubeke futhi, kugcona uThembekile. Yimina engizothatha isinqumo ngothando lwami, kepha okwamanje ingqondo nenhliziyo yami inamathele kuwena. Akekho omunye osempilweni yami ngaphandle kwakho. Ngicela unginikeze ithuba ngikukhombise ukuthi ngikuthanda kanjani Thembekile. Kusancenga uThuthukane. Thuthukane, sengicela ukulala manje. Lo mbhedo wakho sizowukhuluma ngawo ngelanga lakusasa. Okwamanje ngiyeke ngilale ngoba ikhanda lami liyazululeka futhi ngicasuke kakhulu ngenxa yokudelelwa ngumkakho. Engingakusho bengibona kungcono sikuhlehlise ukuthunyelwa kwabakhongi ekhaya. Ngibona kungcono uxazulule udaba lwakho nomkakho kokuqala. Uma usuqedile-ke sesingabuya sikhulume, kodwa okwanamuhla sala kahle Thuthukane, siyobonana. Ungakhohlwa isiphakamiso engisenzile sokuthi leyo mali uyibekele ingane yakho ngoba ikusasa kalaziwa. Mhlawumbe ngitholakale ngisenkingeni noma odakeni lwezimali ngingasakwazi ukumfaka e-university umntwana. Ngokuthatha leyo mali uhlinzeke ikusasa lengane yethu uyobe uqedile Thuthukane. Uma ungithanda njengoba uchaza, kalukho-ke oludlula lolu lwekusasa lwendodakazi yethu, kuchaza uThembekile. Thembekile, bengicela ukuthi isinqumo esisithathayo sisenze sobabili, hayi futhi ocingweni. Kepha sivumelane sibe sihlezi phansi sibhekene. Udaba olubucayi lolu oluthinta imindeni emibili.
ukuhlehlisa lo mcimbi kuyofuneka kuchazwe ukuthi kwenzekani. Ngakho-ke ngithi kungcono sihlale phansi siludingide kabanzi lolu daba, uncenga uThuthukane. Akukho daba olusafuna ukuxoxwa Thuthukane. Yithina phela ebesizoshada ukuze siyokwakha umuzi wethu nekusasa lethu kanye nekusasa lengane, hhayi bona. Labo bantu okhuluma ngabo bezwa ngathi ukuthi thina sifuna ukwenzani, ngeke sizwe ngabo ngoba ikusasa elethu. Wena kudingeka uchazele abakwenu ukuthi obekade ukuzama kuphephuke ngenxa yesiphepho esinamandla okubenzima ukusiphepha. Eqinisweni Thuthukane, uthando kalisekho, kuphendula uThembekile. Uthando kalusekho kanjalo nje Thembekile, kubuza uThuthukane. Kanjalo nje, akukho kunye futhi. Mhlawumbe uma sewuqedile ukuxazulula izinkinga zakho nalo nkosikazi wakho onguletheni, liyoba khona ithuba lesithathu ongaphinde ulithole. Okwamanje la mathuba engikuphe wona amabili aqhubekile asidalela izingqinamba. Ngakho-ke hluza kahle ingqondo Thuthukane ukuthi yini ngempela oyifunayo empilweni. Lala kahle Thuthukane, kuthiwa umuntu ulala ephenduka. Asibone ekuseni. uThembekile avala ucingo, uThuthukane esafuna ukuphendula. Hheyi, waluvala ngempela ucingo uThembekile. Le ntombazane iyagula yini engqondweni? Ecabanga, iyiphi le nkinga akhuluma ngayo uThembekile? Kwenzekani bakithi? uThuthukane ukhuluma yedwa nje kwelakhe ikamelo, noletheni uqwashile, uthathu uyabeka. Ingqondo yakhe ifuna indlela angabuyisela ngayo isimo endaweni yaso. Yebo, khona kwaba liphutha ukuthi ngikhukhumalelwe yikhanda, ngagcina sengisezinkingeni. Ngabe nale ncwadi yesehlukaniso kayenzekanga, kepha iqiniso limile ukuthi lokho kwenzeka kungenhloso. Inhlamvu yesibhamu yayingiqolozele emehlweni. uThembekile lona nguyena kanye owadala wonke lo monakalo, ngoba ethi ufuna ukuziphindisela kuThuthukane ngokumshiya nengane yentombazana aqede abaleke. Anikine ikhanda uletheni, emangazwa ukuthi kungani uThuthukane engakwazanga ukumbona uThembekile. Khona wezwa ukuthi bahlangana usuku olulodwa emcimbini wokuvalelisana owawuhlelwe yimayini inhlungwana colliery esifundazweni saseMpumalanga eminyakeni eyadlula. Ngaleyo nkathi uThuthukane wayesebenza enkampanini yakwaPhumuzakhe Consulting beyokwethula umbiko ngocwaningo ababelwenza lapho imayini yayifuna ukwazi ngezidingo zemphakathi esebenza emhlabeni yawo. Ngaleyo nkathi uThembekile wayesebenzela leyo mayini engomunye wabagqugquzeli bomkhankaso wokuthola lezo zidingo zomphakathi. Ngemuva kokwethulwa kwalowo mbiko, kwase kwenziwa umcimbi wokuvalelisana nokubonga ngomsebenzi omuhle owenziwe yinkampani yakwaPhumuzakhe Consulting. Bahlangana lapho-ke uThuthukane noThembekile, kanti kulowo mcimbi kuyovela ungiyosho lona osebaxabanisa namhlanje. uLetheni wathi uma ebuza kuThembekile
ukuthi kungani engaxhumananga noThuthukane ngoba wayemazi lapho esebenza khona. Wamtshela ukuthi uThuthukane waphalaza isitshoto ethi akaze ambone nasejuteni uThembekile. Naleyo ngane waphika washaya amanqeshane wathi akazani nayo efuna ukwazi ukuthi kukhona yini umuntu ongabamba isisu ngobusuku obubodwa nje behlangene. Lokho kwadala ihlule enhliziyweni kaThembekile. Wazitshela ukuthi izintaba kazihlangane, kepha abantu bayahlangana. Manje bahlangana nje, uLetheni naye akazi ukuthi lo Thuthukane wansondo okukhulunywa ngaye nguye lona okungowakhe. Wayecabanga ukuthi kufana nje kwamagama abantu. Oh Jesus uxolo. Okwesibili okwamdidayo uLetheni wayekhohliwe ukuthi uThuthukane wake wasebenza enkampanini yakwaPhumuzakhe. Mhlawumbe wakhohlwa ngoba uThuthukane akasebenzanga isikhathi eside, kungakho engazange acabanga ukuthi khulunywa ngonjiyela wakhe. Kuliqiniso ukuthi kangizange ngibe unkosikazi omuhle kuThuthukane, kepha nokuba uyalazi kusasa ukuthi limphatheleni ngoThembekile ndini lona, ngabe akaliqinisile ikhanda ngalendlela. Ubengone ngani uThuthukane bakithi okwakungaze kufinyelele ekuhlukanisaneni naye, sibe sathandana isikhathi eside sisekudingisweni? Yebo, nami ngona ngakhohliseka ngenxa yokuthanda imali. Ngiwutholile-ke umvuzo walokho. Okufanele ngikwenze ukulwela ukugcina isikhundla sobukhosikazi bami kulomuzi. Ngeke ngivume ukuthi kulomuzi kukhale isicathulo sikaThembekile. Isigebengu esidala lesi ngavuka ngifile. Lo mgulukudu wangishiya ebunzimeni, ngagcine ngiboshwe ngedwa esikhumulweni sezindiza eKorea ngenxa yokushushumbisa izidakamizwa nje. Ngangithenjiswe itshe lemali nguye uThembekile, kanti uyazi ukuthi ungiholela ophathe ngiyogcina ngiboshiwe. Uqambe ushilo dadewethu kababa. Uyokhomba umuzo notshwala uThembekile, naye kufanele ayobhadla kwezimnyama. Nami ngiyomdalula ngesenzo sakhe sokubulala umthavuna isoka lakhe ngenxa yokufuna imali. Manje usefuna ukubulala uThuthukane wami? uLetheni wabona kufanele aphuma umkhankaso wokubhekana naye ngqo uThembekile. Kufanele na kanjani athole indlela yokuziphindiselela ngokumakhela itulo, wagcina eboshiwe. Uhlale ejele ngesimanga salomgulukudu owamphika okukaJudas waseBhayibhelini mhla ephika inkosi uJesu. Wayebonga engconcoza nakuhulumeni waseNingizimu Afrika okwazile ukungenelela kulolu daba, wagcine esededelwe ngoba kungatholakalanga kahle ubufakazi obanele bokuthi izidakamizwa ezatholakala esikhwameni sakhe sezimpahla ngezakhe ngempela. Ngakho-ke uThembekile uyolutheza olunenkume. Kulokhu uhlangane nezimbila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Senginamandla enele manje okubhekana naye ngqo. Impilo yasejele ingifundise lukhulu, sengikhulile nasemqondweni. Bona kahle uLetheni ukuthi ngeke kusamphinda futhi, ukubona kanye ukubona kabili. Uma uThuthukane engamnikeza ithuba lesibili, naye uyozibonela ukuthi sekupheqeke ikhasi elisha empilweni yakhe. Okwamanje into aseyifisa ukwedlula zonke ukuthi uThuthukane amuphe indlebe ukuze amchazele kahle ngetulo likaThembekile lo amthanda kakhulu.
uma kwenzekile wangalithola ithuba lokubeka olwakhe uhlangothi, kuyodingeka athole indlela yokuvikela uthuthukane, alazi iqiniso nefu elimnyama alengela kulona. Into engingayazi ukuthi lengane uthembekile ayethi eyikathuthukane iphi, ngoba nangenkathi besasebenza ndawonye kulomsebenzi wezidakamizwa akakaze ezwe kukhulunywa ngayo. Kulungile, okufanele ngikhathazeke ngakho manje ukuzuza inhliziyo kathuthukane futhi. Okufanele ngikwenze kusasa ngiyoqonda ngqo kuyena uthembekile sekuyochitheka uphoko. Kepha ngeke nje uthembekile acaca nothuthukane. ULetheni waxoxa nenhliziyo yakhe waze wazunywa ubuthongo walala. Nokuzamula kwase kuziphe amandla okukhombisa khona ukuthi kwase kuphakathi kwamabili. Balingani bami nabafundi, siyaphela lapha isahluko sesihlanu. Ake sihlaziye sicubungule sichaze. Ekuphenduleni umbuzo omude othi ukulandelana kwezigameko njenge-essay, sizoqalisa ngokuthi sibhale isihloko esithi ukulandelana kwezigameko. Sizosibhala ngosonhlamvukazi bese seqa umugqa sibhale igama elithi isingeniso. Ukulandelana kwezigameko lokho okwenzeka endabeni kusukela ekuqaleni kwendaba kuye maphakathi nayo kuze kufinyelelwe ekugcineni. Okwenzeka endabeni kwethulwa ngezenzo noma ngezenzeko noma ngezigameko. Ezobani lezo zigameko, lezo zenzeko, lezo zenzo ezabalingiswa? Ngabanjani labo balingiswa? Umlingiswa osemqoka omkhulu ovelele nabanye abalingiswa abangebakhulu kodwa ababalulekile ngoba bayayikhulisa indaba. Ngonjani umlingiswa okhulisa indaba? Umlingiswa okhulisa indaba ilona owenza okuthile okuzothinta ngqo umlingiswa wethu osemqoka. Lezo zigameko, lezo zenzeko nalezo zenzo zizothulwa ngononina ngokulandelana kwazo, esinye ngemuva kwesinye. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo, ngizokweqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Sethulelwa uthuthukane njiyela kabili. Sethulelwa yena eselibhungwana esemncane. Siphinde sethulelwe yena ngenkathi engusokhaya ehlala eWatville eBenoni. Ngenkathi uthuthukane eselibhungwana wayezimbandakanye kanye nezinye izishoshovu zepolitiki. Kwakuliwa nombuso waseNingizimu Afrika wobandlululo. Yibo labaya beqhumisa ibhomu kwesinye seziteshi sesitimela eGoli. Amaphoyisa namasotsha abathungatha. UThuthukane wagcina eshayeka ethangeni ngenhlavu ethi uweqa uthango lwakwabo. Siyazi sonke inkunzi isematholeni. UThuthukane lona ubuqhawe bakhe
babonakala esemncane. Yingakho nje labo ababekhula naye bagcine bembongelela ngokusebenzisa izibongo zenkosi uDingiswayo. Kuthiwe uMafavuke njengedangabane, uSombangeya kaNdaba, bamhlaba ngenjongolo uSobangwa, bambangela amanxeba ukuluphala. Amasotsha aqhubeka nokumthungatha uThuthukane. Wagcine esedubuleka endaweni yesibili, wadubuleka emhlubulweni. Wagcina ngakho uThuthukane ukuthi naye ahambe ayobhaca kwamanye amazwe. INingizimu Afrika ngaleso sikhathi abantu abanjengoThuthukane yayibabiza ngamaphekula-zikhuni, yayibabiza ngabashokobezi. uThuthukane waquba eSwazini. Sadlula isikhathi esinzima eNingizimu Afrika. Ngonyaka ka-1990 wase uThuthukane naye wabuyela emuva ekhaya endaweni yaseWatville. Bonakala ukuthi ngenkathi ehambile ebhace kwamanye amazwe, uThuthukane naye wagcina eseyisotsha. Ekubuyeni kwakhe-ke yena wabese usala ngaphandle ngenkathi kuhlanganiswa amasotsha ahlukahlukene. Wabona ukuthi kungcono ahamba ayofuna umsebenzi ezinkampanini ezahlukahlukene. uThuthukane uneminyaka engama-45. Uganwe uMasibiya uLetheni. Abanazi izingane ngoba balahlekelwa yingane yabo yomfana enguzinyobulala ephuma nje esibhedlela uLetheni. uLetheni uthola umsebenzi wobukhansela. Useyakhohlwa ukuba nesikhathi sokubhekana nezindaba zomuzi wakhe. Usehlala kubangane. Lokho kwadala uqhekeko phakathi kwakhe noThuthukane. uLetheni usematasatasa impela. Uhamba ngokomsebenzi, ehla enyuka, eya kwezinye izifunda naphesheya kwezilwandle. Simbona eya naseDubai ngenhloso yokuthenga izimpahla abuye azozidayisa. Nokho-ke akubonakalanga nzuzo yokuthengiswa kwezimpahla. Akubonakalanga nalezo mpahla lezo okwakuthiwa uya eDubai nje ngoba eyothenga zona. uThuthukane ulahlekelwa ngumsebenzi. Nangu uLetheni egcwele utshwala esiswini. Kuphakathi kwamabili. Uma ebuzwa ukuthi ubuyaphi, avele awothe ubomvu, aklabalase, amemeze, athi uThuthukane lo nguqhwayilahle omhlukumezayo, futhi yena usekhathele ukondlana nendoda endala engenamzamo walutho. Uqamba amanga ahlambalaze uThuthukane komakhelwane. Athi uthole uThuthukane noNobesuthu okungudadewabo beqabulana lapha endlini. Imizamo kaKaputeni Mvunge Mzimela iyabonakala nangenkathi esetshela amaphoyisa ukuba angambophi uThuthukane. Umbhali uthi uThuthukane waqhubeka nokubekezela laphayana ekhasini le-16 lapho kufundeka khona ngalolu hlobo. Kwakuye kube khona iziwombe ezizwisa ubuhlungu, kepha uThuthukane wakwazi ukulawula intukuthelo yakhe. Leso simo esimazonzo saqhubeka simhlukumeza uMnumzane Njiyela, naye ezibonela ukuthi wanelwe yinjobo emsinsileni,
kepha waqhubeka wabekezela. UThuthukani ulindele intombi yakhe ogama layo linguThembekile. Usephuthuma ekhaya ngenjongo yokuthi ufuna ukufike ageze. Ithi fika le ntombi imthole eseyilindile. Uthe ngokufika nje ekhaya wathola kungakhiyiwe, umnyango uvulekile. Etafuleni kudekiwe kunezimbali, kukhala nengoma emnandi. Sihloko sayo sithi Rhapsody of Love. Le ngoma yamkhumbuza isikhathi lapho yena noLetheni besathandana. Esajabule enjalo uThuthukani uzwageleza amanzi eshawa, waphuthuma wahlubula izingubo zakhe wanikela khona, kanti akabuzanga elangeni lo ophakathi lapho uLetheni. Esamangazwe yiloko ukuthi ufunani uLetheni la, esathi uyambuza qhamukiyani uThembekile. uThembekile noLetheni bayalwa yize bangabambene ngezandla kodwa balwa ngamazwi. Aphume akulukudela uThembekile, uThuthukani naye enze kanjalo, amlandele ephethe imvilophu efakazela ukuthi uLetheni wehlukanisa umshado. Kodwa-ke akasitholanga noma akalitholanga ithuba lokuchaza ngoba wanele waqhamuka nje. uThembekile wathi, Thuthukani yima kancane ngiyabuya, kanti uyothatha ibhakede lamanzi afike amqulele ngalo lonke abe manzi athi te uThuthukani. Abuyele emuva uThuthukani athola uLetheni usagcwele umuzi. uThuthukani amkhiphele phandle athathe imoto aqonde kumqondisi ngoba phela baya kuduma ongumalume kaThuthukani ukuze bachushisane naye ngezindaba zokuyolotsholwa kukaThembekile. Nangempela uThuthukani aye kwamqondisi amthathe baye kumalume ukuze bayoxoxisana. Ekubuyeni kwabo kwamalume uDuma, umqondisi noThuthukani baxoxe noThokomele ongunkosikazi kaMqondisi mayelana nendaba yokuthi uThembekile uthukuthele. Umqondisi uyasola ukuthi kungenzeka ukuba amalobolo angenzeki ngomgqibelo. Yingakho nje egqugquzela uThuthukani ukuthi akahambe phela ayokuzwa amanzi ngobhoko. Ekufikeni kwakhe ekhaya uThuthukani uthola uLetheni okwesibili. Bonakala ukuthi inhlanzi ishelwe ngamanzi, uLetheni akanayo indawo yokulala. uThuthukani amvumele ukuba angene endlini athi ukuquba kancane. Uzovuka ngakusasa ekuseni abambe indlela. Sibona abantu ababili, omunye egunjini lakhe lokulala, uThuthukani ngale noLetheni ngalena. Bobabili abalele, bobabili bayathatha bayabeka bayacabanga. uThuthukani ubona uLetheni eyingozi. uThuthukani uphinda acabange ngesithandwa sakhe uThembekile ukuthi kungani sikwate ngalendlela, kungani singamnikezi ithuba lokuthi achaze. uThuthukani ubona uThembekile njengengelosi, uthi uThembekile njengegama lakhe. Ngale uLetheni naye uthatha uyabeka, akavumi ngomoya wakhe wonke ukuthi uThembekile angene emzini wakhe athi uzophemba ikhaya, athi uzokwakha. Akavumi, umbiza ngesigebengu. uLetheni umveza uThembekile engathembekile ngezindlela ezintathu. Eyokuqala,
nguThembekile owenza ukuthi yena noThuthukani bahlukanise. Wayephethe isibhamu emkhombe ngaso. Okwesibili, uThembekile wayeshushumbisa izidakamizwa. uLetheni nje uboshwa ngoba eboshiswa nguThembekile. Okwesithathu, uThembekile ungumbulali, wabulala isoka lakhe uMthavuna. uLetheni usenquma ukuthi abhekane noThembekile ngqo. Kanti ngale uThuthukani noThembekile abavumelani. uThembekile usegcina ngakho ukuthi atshele uThuthukani ukuthi uthando kalisekho luphelile. Balingani bami nane bafundi, sizokuma lapha okwanamhlanje, hayi ngoba umbhalo obuciko usuphelile, kodwa ngoba yila sigcine khona. Ungakhohlwa mfundi, ungakhohlwa mlingani ukuthi eseyayiphelele kudingeka ukuba kubhalwe isiphetho, okuyisiphetho se-essay esithinta uvo lomfundi. Ngakho-ke umfundi uzohlala phansi-ke manje abhale isiphetho, aveze uvo lwakhe. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.